Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu inkosi ephilayo. Ngiwubaba Sikhakhane, super Sikhakhane. Enhlizweni yami kakhulu ngizofisa nje sibuke izwi likaNkulunkulu. Nginomyalezo la obaluleke kakhulu maqondana nabafelokazi. Okuyinto ke ekhomba ukuthi ke ayinikeziwe attention eyifaneleyo. Sekube nezigameko eziningi engiyibonile kakhulu empilweni yami njoba nje ngiyindoda manje ngilokhu ngakhulele ebandleni ngisemncane sengike ngayibona izimo ezinye ngayibona iqala zizeyiphetha inhlizweni yami ngalokhu nginobuhlungu ke ngaze ngayinikeza ithuba kakhulu ukuthi ngiyibheke isolution uNkulunkulu ayibekile maqondana nempilo yabantu abangabafelokazi. So ngifisa nje sikhulume ngaphansi kwesihloko esithi what is God's solution for widows. Firstly, ngaphambi kokuba singene ezwini, i-widowhood uba umfelokazi is a result of an end of a marriage caused by death. So lokho nje kukodwa kukhomba ukuthi ubufelokazi, umuntu uba umfelokazi kuvela emshadweni, lo mshado lowo osuke uqedwe ukufa. And ukufa ke akusiyona into emnandi. Uma kufika nje kufika kuzoletha ubuhlungu kanye nenkinga eziningi ezisuke izolandela emva kwalokho. So ngifisa ukuthi sibuke izwi likaNkulunkulu maqondana nalezi zinto ezimbili okwamanje ngoba izona ezidala isikhathi esiningi i-confusion okugcina ukuthi abantu impilo abayiphilayo. Ngiyafisa kakhulu nabaholi abahloniphekileyo nasemabandleni abalekelela kakhulu ukuthwalisa abafelokazi imithwalo abasuke bebhekene nabo ukuthi le nkulumo yezwi likaNkulunkulu bathi ukusondela eduzane kakhulu ukunakuqala. uMatthew, uMateyu chapter 22 kusukela kuverse 3 uJesu ufundisa ngokuvuka kwabafileyo maqondana nabantu abakade beshadile ngaphambilini. Ngifisa ukuthi sibuke la into uNkulunkulu ayivezayo nokubaluleka kwayo. Uverse 23 ufunde kanje: ngalolo suku kwafika kuye abaSadusi abathi akukho ukuvuka kwabafileyo. Bambuza bathi, Mfundisi, uMose wathi uma umuntu efe ngenabantwana umfowabo kamngene umkakhe amvusele umfowabo inzalo. Kwakukhona ke kithi izelamane eziyisikhombisa. Oqala waganwa wafa engenanzalo washiya umkakhe kumfowabo, kanjalo nowesibili nowesithathu kwaze kwaba owesikhombisa. Emva kwabo bonke wafa umfazi. Pho ekuvukeni kwabafileyo uyakuba ngumkabani kwaba isikhombisa lokhu bonke babe naye na? uJesu waphendula wathi kukho kubo, nidukile ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. Ngoba ekuvukeni kwabafileyo abaganwa, abendiswa, kodwa banjengezingelosi ezulwini. La into ke ngifisa siyibuke yokuqala kakhulu ukuthi la kuveza ukuthi kunescenario yomndeni wawunomakoti oyedwa. Lo makoti lo kwasho ukuthi ke kunezinsizwa lezi eziyisikhombisa emndenini. Eyokuqala waganwa nayo yashona, kwalandela esibili naye yashona, kwaze kwaba isikhombisa. Ekugcineni kube sekushona yena unkosikazi. Iwari ke labaSadusi ababenayo ukuthi kwenzeka kanjani ekuvukeni kwabafileyo. Lo mkhwenyana lo oqala uyena ozoba mkhwenyana noma owesibili noma lokugcinwe ngaye? uJesu lento ke imphatha kabi ngoba ekhomba ukuthi uyathetha la uthi nidukile ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. Anazini ukuthi ekuvukeni kwabafileyo abantu abaganwa. Uma abantu sebevukile ekufeni akekho umuntu ozobeganwa nowendiswayo noyofikela kumyeni wakhe
ngale ekuvukeni kwabafileyo njengesifundiso sezwi likaNkulunkulu lithi banjengey'ngelosi, akho bulili ngale ekuvukeni kwabafileyo. Ubulili budingeka ngala ngoba ila kwakhiwa khona abantwana, kwakhiwa imizi khona, so ngale abudingeki. So into ebalulekile ke la uJesu uyakuveza ukuthi uma kufika ukufa la kuyawunqamula umshado. Iyona nto le uJesu ayivezayo. Uma sibheka ngale sibuka izwi likaNkulunkulu kwabaseRoma, umpostoli Paul naye ukhuluma ngokuphela komshado, udalwa ukufa kowumyeni. Chapter 7 wabaseRoma verse 1 uthi, kanti anazi yini bazalwane, ngokuba ngikhuluma kwabawazi umthetho, ukuthi umthetho uyabusa phezu komuntu ngesikhathi sonke sekhona na? Ngokuba owesifazane oganileyo uboshelwe ngomthetho endodeni isekhona, kepha nxa indoda isifile ukhululiwe emthethweni wendoda. Okuveza ngokusobala ukuthi la esaphila lo wesilisa, indoda nalo wesifazane baboshelwe ndawonye. Kodwa uma kufika ukufa endodeni, lo wesifazane usekhululiwe emthethweni wendoda. Ivesi lika-3 lithi-ke, ngalokho lapho indoda isekhona uyakuthiwa isiphingi uma eba ngowenye indoda, kepha nxa indoda isifile ukhululekile emthethweni, angebe isiphingi uma eba ngowenye indoda. Okuveza-ke la ukuthi ngokusobala ngokwezwi likaNkulunkulu la iBhayibheli malifundisa ukuthi uma lento iyamangaza lento ukuthi abazalwane lento bafike beyisho ngesikhathi beshada kuthiwa abantu bohlukaniswa ukufa, kodwa mase kufanele ukuthi ukufa sekuyithathile indawo yakho, abantu bahlukana ngoba ukufa kuyawuhlukanisa umshado ngokwezwi likaNkulunkulu. Kuthi la abantu sebehlukene khona kube sengazi ukuthi abantu abahlukene. Izwi likaNkulunkulu lifundisa uma kufika ukufa kulabo abaganeneyo bangabahlukeneyo impela. Ngokuhloniphisa nje uma siphila kugcine kuthiwa umama usubani bani, kodwa iqiniso lobo mama busuke sephelile, nobukhosikazi ngoba ayisekho inkosi yalo kwenye umyeni wakhe kusuke kuphelile. Usefana ngokwezwi likaNkulunkulu umuntu onjalo usuke sefana nentombazane loba kuthiwa engasuka la aphande eyokwenda kwenye indawo ngokwezwi likaNkulunkulu. So nansi ke into ke ebengifisa ukuthi ke sidlulele kuyona le impilo yabafelokazi ne-solution yakhe uNkulunkulu. Enye into ofanele ke siyinote maqondana nale solution kaNkulunkulu ukuthi uma sikhuluma ngomshado lo suphelile manje, lo wesifazane esele yedwa, into ebalulekile kakhulu ke akufanele ukuthi abazalwane babuke ingxenye eyodwa maqondana nesimo sokuba umfelokazi, ngoba ikakhulu ibandla labantu abamnyama livamile ukuthi uma umuntu ongumfelokazi kube sengazi ukuthi uma eyokwendela kwenye indawo ngathi uveza ungabi naso isimilo o uhlulwe ukuziphatha nokuthi abhekane nomuzi wakhe. Ekubeni ke kwesinye isikhathi lokho kudala amacala angenasidingo izwi likaNkulunkulu ke elizivezela ngawo. So la ingxenye uNkulunkulu ayivezayo engifisa ukuthi siyibuke, ngoba uma umuntu wesifazane eganile usuke engaganele kuphela nje ukuhlangana ngokomzimba nalo wesilisa ashade naye. Kunezizathu eziningi, ezinye zazo ukuthi abe umzali ey'nganeni zakhe, and ekubeni izingane uNkulunkulu wayedale wakwenza nje kwacaca, ngoba ayibibikho ingane bengekho abantu ababili abahlangene, okukhomba ukuthi uNkulunkulu uma kukhuliswa abantwana ufuna ukuthi ingane ikhulele ekhaya libe nomama nobaba. Uma libe nomama nobaba
ithi busy ifunda isikole kodwa ubifunda kwakho umuzi wayo ngoba kunesibonelo ekhule isibona ngaphambi kwabo. Bese ukuthi ke ithi mayiqeda ukukhula mhlawumbe siyaqala iyasebenza nayo bese iyagana okubekelwa abantu bonke ukuthi emva kwalokho ngesikhathi sizogana naye sizokwakha isizwe, yakha umuzi, yakha abantwana, nalabo bantwana bazokhulela phansi kwekhaya elifudumele, elinabazali, elinothando, elinayo yonke into uNkulunkulu owayehlelela ukuthi isizwe siphile ngaphansi kwayo. Nansi-ke into engifisa ukuthi siyibuke la izwi likaNkulunkulu elifundisa khona kuTimotheyu kakhulukazi maqondana nabafelokazi. Chapter 5, 1 Timothy chapter 5, kufundeka kanje kusukela verse 3, kuthiwa yazisa abafelokazi abangabafelokazi ngoqobo. Imvamisa-ke nalali khona iphutha lokungaqondi ukuthi ngoba sekuthiwa la kunegroup yabafelokazi bese kuba khona abafelokazi boqobo. Ngizokuchaza lokho. Kepha uma umfelokazi enabantwana noma nabazukulwane, labo-ke mabefunde kuqala ukuhlonipha indlu yakwabo, babuyisele okufanele kubazali babo, ngokuba lokho kuyabongeka phambi kaNkulunkulu. La kufundisa ukuthi uma umfelokazi ebenabantwana noma abazukulu, fanele ukuthi abazukulu bakhe bamlekelele maqondana ney'nsiza kuphila, azokwazi ukuthi aqhubeke naye ngempilo yakhe esefika esigabeni sokuphelelwa amandla. Kuthiwa-ke lo ngumfelokazi ngokoqobo osele yedwa, uthembele kuNkulunkulu, uhlale ekunxuseni nasekukhulekeni ubusuku nemini. Leli zinga lobufelokazi okuba umfelokazi woqobo lithanda ukuthi abantu abaningi libadide. Kusimple la. Ngifuna ukuqala ngiveze la ukuthi inhloso la i-context yale chapter kukunakekelwa kwabantu besifazane abafelokazi bebhekelelwa kakhulu yibandla. So abakhishwa-ke ngaphandle abantwana ngoba bayingxenye yempilo yabafelokazi njengoba babesuke bebazele. La kuyavezwa-ke iy'ngxenye zomuntu wesifazane omfelokazi kuwonke ama-spheres. Bese kuthiwa-ke la uverse 8, kepha uma umuntu engabondli abakwabo kakhulu abakwakho, kulahlile ukukholwa uma ubikona kukholwayo. Kukhulunywa ngama-family members la angakwazi ukulekelela abafelokazi ngoba abenza ukuthi babe nengcindezi enkulu njengoba bengafelokazi. Nangu-verse 9 la sikhulume sesikhulume ebandleni, makangafakwa esibalweni umfelokazi uma engaphansi kweminyaka engama-60, 60 years, wabe ngumfazi wenye. So uma umuntu wesifazane engaphansi ka-60 years, iBhayibheli liveza ukuthi lowo akafanele ukuthi afakwe esibalweni ngoba akakabi umfelokazi uqobo. Amandla okusebenza usenawo, umzimba wakhe usaphila ukuthi engakwazi ukusebenza, akwazi ukuthi ayiphilise. Yabona la kuyavethu wabe ngumfazi wenye indoda ebongwa ngemisebenzi emihle, umondlile abantwana, kube khona indlela yokwazi ukuyiphilisa. Uma engenisile ihamba, uma egezile inyawo zabangcwele, uma esizile abahluphekayo, uma ekhuthalela umsebenzi wonke omuhle. Kuthiwa-ke la u-11, kepha abafelokazi abasha banqabe, futhi amagama engabavumeli ngoba uma sebetamasile badela uKristu befuna ukugana, banokulahlwa ngokuba bachithile ukukholwa kwabo kokuqala. Nansi-ke into-ke la uverse 13, ingozi-ke evelela abantu besifazane babe bafelokazi besebancane. Futhi-ke bafunda nokuvilapha, bezula izindlu ngezindlu, bengavilaphi kuphela, kepha behleba, beyigaxa kokungengokwabo, bekhuluma okungafanele. Verse 14, ivesi lethu elisemqoka-ke lelo. Ngakho ngithanda ukuba abafelokazi abasha bagane. Abafelokazi abasha bagane. Iyona solution le uNkulunkulu ayibekile. Ngisazochaza ukuthi why-ke efisa ukuthi kwenziwe ngalolu hlobo. Uthi ufuna ukuthi abafelokazi abasha bagane, bazala abantwana,
baphathe indlu yabo, bangasiniki ithuba lokuthuka isitha, ngokuba nakalokhu abanye sebechezukele kuSathane. Ngifisa nje ukuthi ngithinte lamavesi lawa bese ngikwazi ukuthi ngingene kahle odabeni lami. Bese kuba incwadi yabaseKorinte eveza ke umqondo obalekile kakhulu la uNkulunkulu uma ebuka isociety, ebuka indlela okufanele ukuthi kuphilwe ngayo, nesizathu sokuthi emhlabeni kube khona umshado, esinye sezizathu zokuthi emhlabeni kube khona umshado. WaseKorinte bokuqala uchapter 7 uthi maqondana nalokho enalo bangakho kuhle ukuba umuntu angamthinto wesifazane. Verse 3, kepha ngenxa yobufebe akube yilo nalowo abe nowakhe umfazi, nalowo wesifazane abe neyakhe indoda. Lana-ke uNkulunkulu uveza umqondo obalulekile o-avoidiwe emabandleni kwaze wafika isigaba la sizenzela khona indlela ey'ngconywa yithina, kwesinye isikhathi hayi lezi ey'ngconywa uNkulunkulu. Uma ebhala umpostoli Paul uyakuveza ukuthi uma abesifazane behlala bengaganile laba bashi kakhulukazi, bagcina kuvuleka ithuba lokuthi isitha sithuke, isitha sibadicilele phansi, bagcine sebephila impilo abangazifuni nabangayithokozeli beabantwana bakaNkulunkulu, ngenxa yokuthi izwi likaNkulunkulu alenziwanga labasemqoka ey'mpilweni zabo. La iBhayibheli liveza ukuthi-ke enye inkinga maqondana nomhlaba ubufebe. iBhayibheli eliluleka ukuthi ukuze kugwemwe lento yobufebe akube yilo nalowo indoda ibe nomfazi wayo, umfazi owesifazane abe nendoda yakhe. Leli vesi libhalansile leli, alincoma ubulili obubodwa noma lirecomendi ubulili obubodwa, ngoba amadoda ayathanda ukuthi ngaba yiwona nje angakhululeka akwazi ukuganwa ngokufisa kwawo. Kufa unkosikazi iphinde iganwe indoda, kufa unkosikazi iphinde iganwe. iBhayibheli-ke elizivezela ngokusobala ukuthi-ke la iBhayibheli lincoma ukuthi abafelokazi abasha abagane, lincoma ukuthi umuntu wesifazane nowesilisa ukuze kugwenywe ubufebe akube nomuntu abe nendoda yakhe ahlangene naye ngokomshado, nalo wesilisa futhi abe nowakhe unkosikazi ahlangene naye ngokomshado. Uverse 3, indoda inika umfazi okumfaneleyo nomfazi enze njalo endodeni. Uverse 5 lithi ningagodlelani kuphela, kube ngokwesikhathi nokuvumelana ukuba nithole ithuba lokukhuleka, niphinde nibe ndawonye, ukuze uSathane anganiyengi ngokungazibambi. Le iqiniso elibuhlungu ukuthi abantu abashadile uma ngathiwa banikezwe 6 months behlala bengakwazi ukuhlangana ngokomzimba, balale njengabantu abaganene, inkinga ingankulu kakhulu. Abanye bakuthiwa akungagodlelwana, iBhayibheli liyakhuza ngoba kunobungozi. Bese-ke umuntu wesifazane osewumfelokazi ashonile indoda yakhe, kumphoqa ukuthi akahlale 6 years, hayi 6 months, 6 years, 10 years, 20 years. Kodwa inkinga nansi, lobu bufebe iBhayibheli libukhuzana ukuthi ngalento le gcina sekuzaleka izingane engekwazi ukuthi zinakekeleke ngendlela ngenxa yobufebe. Abantu bezalwe ngaphandle komshado bengakwazi ukuthi bakhule ngendlela efanele ngoba bazala bekho. Abantu besifazane laba okugcina kunconya ukuthi bahlale ngisho bengenawo amandla okuhlala, besafisa ukuthi baqhubeke nemishado nemindeni egolozayo ukuthi bamove on, ngoba lithi iBhayibheli wesifazane njengoba indoda yakhe seyishonile
uhlukene naye, ngeke futhi abizwe ngesiphingi uma uthi useshada nenye. Lento abantu abamnyama-ke iyabashaya. Kulula ukuthi umuntu omnyama aqome, bakwazi ukuqoma amadoda adlule kule aye kule aye kule, ale kwamukelekile lokho noma kungekuhle, kodwa nje akuthethwa kangako uma kuwukuthi owesifazane useqome waqoma azazale nje abe nezingane lokho ebashintsha abantu besilisa. Kodwa uma kwathatha isinqumo sokuthi njengoba eseshonilwe indoda uyaganwa, hayi kusuke sinamathambo, ukuthi uNkulunkulu yena ngokwezwi lakhe lokho akuvunayo ukuthi umuntu engaba nomkhwenyana wokuqala ashona abe onesibili kuze kudlule ngisho kwesikhombisa njengokufundiswa kweBhayibheli. Manje-ke la abantu besifazane bagcina sebesengcindezini emabandleni, abanye bagcina bejola bevele phambi kwebandla ngazukuthi basizakele, impilo iyabacindezela. Ngifuna ukuthi sibuke nali elinye ivesi uverse 7 khona lawa baseKorinte 7 uthi nokho ngingathanda ukuba abantu bonke kusho umntaka Phawuli babe njengami, kepha yilo nalowo unesakhe isiphiwo somsa esivela kuNkulunkulu. Bakhona bakwazi ukuhlala, bakhona bangakwazi ukuhlala njengokusho kweBhayibheli. Uthi-ke wonke umuntu unesiphiwo sakhe somsa esivela kuNkulunkulu, omunye kanje omunye kanje. Ngifuna ubamba uverse 8 uthi, kepha ngithi kwabangaganiwe, abasingile-ke laba, kwabangaganiwe, wonke umuntu osuke engaganile, nabafelokazi, lamagroup awu-2 awadresayo, ongaganiwe, kwabangaganiwe bonke bobabili, owesilisa nowesifazane, bese kuba nabafelokazi. Kuhle kubona uma behlala benjengami, kushuthi bengaganiwe, kepha uma bengenakuzibamba, nasi ezinye izathu zokugana uNkulunkulu alungisa ngaso umhlaba ukuthi akungabi nabantu abangakwazi ukuyibamba, ngoba nalabo abaphila emshadweni eBhayibheli liyakuveza ukuthi uma behlala bengahlangani ukuyibamba kuzobahlula. Uma-ke bahlulwe ukuyibamba, isitha sizothola ithuba lokuthi sibathuke. Nangale kuvinjwa yona lonto kubafelokazi ukuthi abagane and baze babe ngisho nezingane, bazala abantwana, baphathe imizi yabo ukuze uSathane engabahambi eyiqhayisa ngabo. Uthi-ke la verse 9, kepha uma bengenakuzibamba mabaganane, ngokuba kuhle ukuganana kunokusha. Ibandla lilingile abantu besifazane kakhulu abafelokazi labafaka emanyaleni. Abanye nje bakhonza uNkulunkulu banama-boyfriend, abanye bakhulile ngisho kweminyaka balako 40 ngoba basazizwela ukuthi basafisa ukuthi babe nomuntu wesilisa. And ngicela ukusho lokhu bazana bami ngokungahlonisi, akekho umuntu uNkulunkulu amnqabele ukuthi aphile athokoze emshadweni. Akekho. Uma uNkulunkulu emabela lokho kuyisiphiwo sakhe umphile, nanemizwa le akusiyo evela kuSathane. uSathane akayenzi imizwa, yadala uNkulunkulu ukuze abantu bephile ngayo, kube khona abantwana, kuzale, kujatshulwe phakathi kowesilisa nowesifazane, kwakhiwe imizi, kube nobudlelwane obuhle. uNkulunkulu ayivele efisa ukuthi kwenziwe ngabo. Akusilo nje icala ukuthi abantu besifazane bashiselwe igazi, banamabele, yonke lonto uNkulunkulu wayekwenze ngenhloso, kube sasingeke isidingo wayengeke akwenze. So kunenhloso. Manje-ke inkinga-ke ngendlela izwi elihlanekezelwe ngalo kwangazi ukuthi kuyihlazo kumuntu wesifazane ukuthi agane, enze into thina esishadile esiyenzayo, agane. Akusilo phela icala ukugana, kodwa-ke ibandla ngazi ukuthi lincoma ukuthi umuntu wesifazane ahlale ayitswinye, kwesinye isikhathi ebe esha, egcine engaganile. Abanye-ke baphila impilo nje imkhuba nje emibi kabi, osekulula sekunzima ngisho ukuthi bengafihla ngoba
bengakwazi ukuthi baphenduke kuyona ngoba bayifihlile and sebesaba ukuhlambalazeka. Abanye sebeneminyaka behamba amahhotela, behambe belala banamadoda ngale nangale ukuze bekwazi ukuthi bayithokozise, ngoba ngisho nemindeni ayivumi, ikubiza ngokwehlazo ukuthi umuntu wesifazane agane. Awubazalwane, kuthina kuyihlazo ukuthi umuntu wesifazane ngoba eshonelwe indoda agane. And kubuhlungu ngoba kukhuluma abantu abaganile, abantu besifazane abajabule emshadweni yabo, abanamadoda akwazi ukubakhulumela nabakwazi ukubamela, nakwazi ukubakhulisa iy'ngane. Lithi iBhayibheli uma uJesu efundisa, indodana ingenze lutho ngokwayo, kuphela lokho ebona uyise ekwenza. Obaba babalulekile emakhaya, omama bayahlukumezeka, abakwazi ngisho ukuyikhulumela, abakwazi ukuyimela. And omama basemasontweni bambi laba baganile, ngoba uthe sedinga usizo umuntu wesifazane bese bemkhipha inyumbazane bambeke eceleni kuthi usefuna abakhwenyana babo. And lobo buhlungu baphila nabo emabandleni, iy'ngane zabo zidlubulundele. Ngekho umuntu wesilisa okwazi ukuba nezwe eli-strong uma efika ekhala ezobika lolo sizi lolo. Amanye amakhosikazi anqabe nabayeni babo, ngoba vele abayeni babo ngeke siphike, kodwa uma efuna ukuthatha isinqumo sokuthi nabo babe nabayeni babo, abavumelekile ngazokuthi benze icala. Ngicela ukufunda la ngoba seKorinte chapter 7 uverse 39 uthi umfazi uboshiwe ngesikhathi indoda yakhe isekhona, kodwa kepha uma indoda yakhe isifile ukhululekile engendela nakubani ngokubona kwakhe, engendela engashadela, hayi ukujola, engashadela nangubani ngokubona kwakhe kuphela, akube senkosini. Akusikho kokwethu sithi abashade noma bangashadi, kodwa konke akube senkosini, kodwa banalo ilungelo lokuthi abesifazane abashonelwa abayeni bashade. Imishado yabo isuke isiphelile, isuke iphele nya, ekufeni nje umshado uyaphela. So bese banale ngcenye yokuzokwakha ikhaya. Abantu besifazane balidinga usizo emshadweni. Asiyi emshadweni ngoba suke kudlalwa, siye emshadweni ngoba sidinga uthando, sidinga ukunakwa, sidinga ukukhuluma nabayeni bethu namakhosikazi ethu ngendlela esingekwazi ukukhulume nomunye umuntu. Lobo bunye obusuke bukhona emshadweni, unfortunately ngeke ubureplace ngomkhokheli, kalube lula kanjalo. Ngeke ubureplace ngokukhuluma nomfundisi, ukube abafundisi bayareplace. Ngabe indoda, amadoda waganwa avela athi azokhuluma ney'ngceko ngey'nkinga abhekene nazo. Manje umama uyadingeka, indoda iyadingeka. Bethi nje angibekele amazwi uNkulunkulu angenze nganomthwalo wawo enhlizweni yami kakhulu ngabantu besifazane ngengcindezi ababhekene nayo. Yona solution le uNkulunkulu ababekele yona ukuthi uma bethanda ukugana bengagana, uma futhi bengathandi alikho icala lapho. Umuntu uma efuna ukuyihlala ney'ngane zakhe, kodwa kube kuye, kungabi ukuthi umthetho obekwe abantu. Kufana nabathenwa, umthenwa angazi ukuthi kusuke sekonakele. Akekho ukuthenwa, ukuthenwa kusho ukuthi imizwa ayikho. Akekho umuntu otheniwe onemizwa, akwazi nje kube njalo. Izwi kaNkulunkulu umuntu oyithenile oyikhipha imizwa, hayi othandazayo ukuze imizwa iphele noma izibe ikhona. Akasiyena umthetho lo, ungophila nje ngokupheleleyo. So manje ke benginalokho nje bathandekayo bami. Ngiyacela ukuthi lo myalezo Nkosi yami ungafiki nje ngokulwa kubazalwane, kodwa ufike njengezwi likaNkulunkulu. Siphinde sihlalele phansi izwi likaNkulunkulu silibuke, singafisi ukubulala imindeni. Mina ngikholwe ngimncane, ngashonelwa ubaba ngina 6 years. Isidingo sikababa ngisizwe ngisho sengiganile, namanje ngisasizwa.
ngoba uJesu ekuveza nje ukuthi he was a grown man but he needed his father. Wayekwazi ukuthi khuluma iphimbo lithi lo indodana yami engithokozile ngayo. Khona amakhaya angayazi lonto. Singadlali bazalwane. Ngiyabonga kakhulu-ke bathandekayo bami. Njengoba sengishilo nje ubaba lo Sikhakhane, Super Sikhakhane, ngiyatholakala ku-072 606 7194 egameni lenkosi uJesu. Amen.